ngifuna ukuthi hayibo ngomhla ka-30 ka-April Cape Town, I'm coming for you. Mabaphuma abantu eKapa beze ku-1-on-1. Kuzobe kunendumezulu ye-1-on-1. Kudala abantu baseKapa bethi umprofethi ufika nini eCape Town. Mamela-ke nge-30 kuzobe kungolesine yi-1-on-1. Mabaphuma abantu eKapa. Kanti nge-1 kaMeyi uNkulunkulu uyobe senza imimangaliso. Nge-1 kaMeyi yi-6 to 6 yoqala kamprofethi eCape Town. Cape Town nginizisela i-6 to 6 yamasango. Vuleka, avuleka amasango abantwana bakho, avuleka amasango emali yakho. Cape Town, make it a point, ubiza umakhelwane, umakhelwane abiza umakhelwane, mqalela umprofethi uzobe khona ubusuku bonke on Friday ngo-6 o'clock until 6 o'clock on Saturday. Ngizobe ngihleli nabantu eNew Way. Mabaphuma abantu bazolanda isibusiso sabo. Hayibo ngangena eCape Town.